njengoba siqhubekana nomkhankaso okuzama ukuthi silungise izwe khona ukuthi abo belongiphoqa ukuthi ngibe seGoli. Mangabe ke ngithi nje ngikhona ngifotela umakoti ke wami ke omncane uyena ohlala nawo lo muzi uhlala abantu full time. Umakoti uSibali ingane yami bese kuzoba u-auntie ubheka ingane mangabe umakoti engekho ube se-Cape Town ke ngokusebenza ngoba umculi uMamthimkhulu ohlala la waziwa ukuthi uFloda. Kodwa ke uthe mayengithinta wayese esho ukuthi engathi uyabheda lapha ngase ngifonela mina ke udadewabo kamakoti la ukuthi kwenzakalani wathi ayi ufika abantu nje abathathu bangibuza emveni kwalokho base beyahamba uqhubeka nje isikhashana nabona sekishunqa kodwa wathi baqale ukushunqa kwayo wabehlalele bezingane nje bayingane nje wathathu yabo babona sekishunqa umuthe mangivide khona beshunqa lendlu le ashunqa ke lendlu ngasibazama ngoba lana sakhanda into yokuthi kube khona amanzi ngoba amanzi asihlupha kakhulu kule ndawo. Sakhanda into yokuthi mhlambe amanzi angene lapha phakathi emathangini mangabe ke ngoba namavatekani lawa ahambisa amanzi endaweni ayasaba ungena la sometimes liyana sometimes alini. Emveni kwalokho ke ayike kwasekushaka kusho ukuthi ke kushaka futhi kunomoya ngoba ngiyami ingqondo ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngokwesizini yokubabela nokushisa imililo la kwesisikhathi ebingazofiki ivamise ukushiswa ngo-August ngoba la kuhlala kuyihlobo lokubona ukuthi nolujana notshani busehlaza umixile nje akubona utshani buqualify ukuthi bungasha mawushisa. Mina ngafika ngo-2014 la anginazitha omakhelwane anginazitha futhi indawo engaqualify ukuthi ngempela zingaze zizongena la ekhaya senze lo monakalo khona. Futhi umuzi wakithi la ecashile ngoba nawo lwanko umuzi okuyiwona wona ungahlali imoto kakhulu iwona lona baphesheya. Yes uyafika nje makoti khona lapha nengane zami lezi zifike kodwa akuwona umuzi active every day nangu umuzi active every day. Manje ke mangabe sengisondela ke lana ke nami futhi njengoba ngifika bekusuke eGoli ngabona ukuthi ukufuna ukuhlela kakhulu imoto wogcina kudaleka omunye umonakalo. So mhlambe ingane ke zikuphi ke njengamanje emva kuba kwehlekele sigameka izolo? Njengoba ngisho ukuthi ingane ezamile ukucisha umlilo kwasho ukuthi ke kuhlanga emoka nomoya izizodwa futhi thema isuka lapho ngoba bekusashalile baqale kuleli kangako bebe kunama-fridge lana kunezinto ezikhona lencane uyibona incane le midle yabantu abadala. Mina ngumntwana wedlozi mkhuliswe ngedlozi ayikho into engihlonipha njengomsamo ayikho into engihlonipha njengomsamo yabona nje mfowethu abantu bangakhuluma into abayithandayo kulungile banamalungelo kodwa ayikho into engihlonipha njengomsamo. Akekho ayikho indoda engishithwisangane kanjani. Ingane yami ithathwa ifunda la eMazimtoti ithathwa imoto njalo la ekuseni ayile esikoleni ayikho umuntu owavukashisa umuzi wakhe. Ningayidlala nje ipolitiki ngendlela edlala ngayo ngendlela enenza ngayo. Mina ngumuntu weqiniso oqondileyo njengoba ngithi umuzi wakhe omdala manquma la uMamthimkhulu bese kuba umunye umuzi usemzini yathi kamba unkosikazi wakhona uMakhuzwayo. Umlilo ngosiko lwakithi ulaka ngisho uphuphile kangakanani ukuthi ungangena egcekeni umlilo ngokosiko mhlawumbe into umuntu fanele nami ngiyibheke nje njengendoda ngokulaka lomsamo ngiyibheke kodwa ngokwezitha
nalokho kasebe kusho ukuthi mhlambe abantu bangaphandle abayenza lento lena cha hayi mina ngikwazi ukuvuma lokho akukho lekumele ngihamba lesizofika lapho akukho lekumele ngihamba lezofika lapho kodwa ngeke sikuvimba ukuthi ngezinto esizenzayo njengamanje eSouth Africa sizenza peaceful kodwa futhi iqiniso lithi mfowethu ama-threat akhona hayi kancane mina kusukela ngo-2021 impilo yami yashintsha nje kusukela silele ubaba uNcamalala eboshiwe emva kwalokho kusukela that day ngiyagada ukuze kube namhlanje ngoba impilo yami ayizange iphinde ifane ngaphambilini engingakusho ukuthi ke mfowethu angazi ngithini siyabonga khona sizokhuluma nawe ngowani